Serpentine bhakabhaka sayithi. Serpentine bhakabhaka sayithi. Oh, Rumza wami. Serpentine bhakabhaka sayithi. Ngiphendile baba. Serpentine bhakabhaka sayithi. Letibuyisa imali yami. Imali yakho. Lethi imali yami ngikweleta mfethu buyisa imali yami. Oh! Yakushaya ibhakabhaka ukhumbula izimali. Imalini? Ngabo 350. 350. Yebo ukhumbula imali yami. Hiyo. 1 2 3 Akunike u400 mhlawumbe uzothi Hayi letha mfowethu letha. Sayithatha bhakabhaka seyikhosi. Sayithatha bhakabhaka seyikhosi. Hey baba. Ungayi nje izincwadini zakho. Yazi nje ujabula lana ukuthi uphindile baba. Uyakhala no lecturer wakho ukuthi hayi iphindile le subject. At least sixaxa nothi ube nediphi. Uhamba ujabulela ibhaba nje la edliwe. Sifikiswe yini ke lapho ngoba Sife yini? wasikhuluma ngebhola nje uboboza Hamba uyofunda. boso uphekile ukudla kona sokhuluma nje Ukudla kwani? Upheka wena. Uzodla ibhaba lelo awudlanga ibhaba. Awusuthanga ibhaba. Angazi ukuthi ngenaphi indaba zesifunda nje umuntu akhuluma into engamfundi ingenaphi Hamba ibhaba awusuthanga. kodwa sinjayile Hayi ngiyabonga mfana wakhe manje. sishayile ibhakabhaka lelo Ngizodla kugcina ukushaya ibhaba. Ngeke ngishaye mina. ibhakabhaka sikushayile nje Hayibo. akazi ukuthi ngenaphi indaba ezincwadi Ndaba la kusaphele nje. Usihlala abafana nje le. Sabe usalubeka. Yabuya. Hamba.